Right, nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi. Sibingelela ifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sithemba ukuthi abantu baphilile bakahle. Sibingelele egameni lohlelo ke izimpande ezama-Afrika kanti le iBlack Life TV igama lami King Sicaka. Ngokaloqa njengenjwayelo ke ngumethuli wohlelo njengoba lunjalo. Sanibonani ndaweni zonke nenthemba niyaphila. Qhubekani nisubscribe, like and comment yonke into manidinga nanokusizwa ninezitori enifisa ukuthi xoxe ngazo la. Nansi i-email address yethu iqonda ngqo kuthina ukhulume nathi ukuthi ufisa sikusize ngani noma mhlambe iluphi lo daba ofuna ukusithulela lona. Kodwa namhlanje asiye straight ngqo emntwini okhona la esizokhuluma naye sizwe ukuthi ngabe uze ngani. Mtaka baba sawubona. Yebo, sanibona ninjani? Sekhona bhuti njani? Hayi sikhona. Siyajabula ukuthi sibhalile nakwazi ukuthi nisiphendule njengoba sengela ekhaya. Niyasazi bafowethu thina manibhala siyaphendula sizwe ukuthi ngabe inkinga zenu zimi kanjani. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi siye odabeni ubhuti eze ngalo ake sizwe ukuthi ngubani ukhulelephi ekhula nobani. Igama nguSihle ngwakadlamini ngiqhamuka ngapha eChaswet unit 11. Okay. Ukhulephi ubhuti ufundile emabangeni aphansi kwenzakaleni? Ngikhulele khona eChaswet ngafunda ko Downridge ngahamba ngayo ngagcina sengifunda esikoleni esisenzansi kwaJay kuthiwa iSedloko. Yeah. Yebo ngaqeda ke hayi ngebhadi umsebenzi hayi angakutho. Akawutholi. Yeah. Okay, suneminyaka emngakanani ungasebenzi? Ngiyacabanga ukuthi yako 10 mengawona u8. Sure. Yebo. Ngoba isikole hayi ngasiqeda ngo2017. Yeah. Yeah. Yini kubeka la mntaka baba usithatha usibeke odabeni lakho la namhlanje? Nginenkinga la bhuti wami. Nginomuntu engijola naye ngiyamthanda. Sure. Inkinga yami ukuthi ngithi njengendoda. Nginomuntu engimthandayo kodwa manje angikwazi ukuthi ngithandane naye yedwa ngesimo sokuthi njengomuntu wesilisa uhlezi ehala. So manje ngathi ngithi ngiyatshontsha la eceleni ngiyacabanga ukuthi ngatshontsha umuntu wayekade ecushiwe manje angikwazi ukuyibamba futhi kuvele ngibe naleyo mizwa leyo ukuthi mengike ngabona nje umuntu wesifazane avela avuka usiba likhulu ngikhale kuyena. Unenkinga othi ulawula imizwa. Yini eyikwenza wasekuqaleni udecide ukuphuma kumuntu wakho straight angenayo owawubona ukuthi ngaphandle uzoyithola? Ngingathini ngingasho ukuthi mhlambe ipeer pressure abangani njengwanje besuke sikhula sezinsizwa kunesikhathi la uthola ukuthi ngesikhathi ukuthi uyadlala nabantu besifazane kuhambe ugcina usuthola ukuthi hayi nanga umuntu wami oqondile kanti ngizothi ngithi ngiyaganga ngiyacabanga umuntu engathi ngiganga naye mhlawumbe wayicushwe ngezilwane ethizeni. Yeah. Mfowethu angidedele wona usixoxela udaba lakho nje ulunabe lonke kwenzakalane from umuntu lo othandane nayo straight to lo owawumenza umakhwapheni njengamanje kwenzakalane yini legijimisa ngaka uzubhajwe la kwiBlack Life usinabele le story sakho ukhululeke thina sothula silalela. Mengingasho ngisafunda isikole kunomunye umuntu wesifazane engangimthanda kakhulu okwabo uyena uma wengane yami. Sure. So manje sathi sesihlukene naye ngangakwazi ukuthi ngimdedele ngokwenhliziyo. Kwahamba ngaze ngagcina ke sengithole lo muntu engithi nginaye manje. Ize noma ekhona bekusi noma mhlambe ukuthi ukhona into angenze zona ezibhlungu kuvuke lo omdala esazalisana naye ingane. So naye lo musha ngiyamthanda kakhulu. Kodwa ke nawe yazi mawindoda mokwaphoxeka kanye awubusakwazi ukuthi ushintshe. Into kanjalo manje kushuthi ngathi ngithi ngisebumnandini ngase ngihlangana ke nalo sisi lo engamthola sisenza ke into zabantu abadala. Man ngiyacabanga ukuthi khona into yahlala kumina ngoba ngisho nje ngimtholile omunye umuntu wesifazane mesilalile naye mase kudlulile kuyabuya ukuthi umama khona oqondile. Manje ngiyafisa ukuyeke futhi ngiyafisa futhi ukuthi angathi ngingamazisa lena kodwa manje angazi ukuthi ngingamngena kanjani ngoba ngifuna ukuthi angilahlekele. Manje usiba likhulu njengoba edla silaza edla fomuka nje yinto leyo yenza kangaki ngosuku into leyo yenza kangaki ngesonto yenza kangaki ngenyanga ngonyaka. Ngesonto ngiyasho ukuthi hayi mhlambe ngiyabashintsha babe u6 ngesonto.
kona nje kona mekuzodlula u2 days ngingashayanga hayi akuhlali kahle. Yini uchatha ngembizo enamandla noma mhlambe kuyazenzakalela nje? Kuyazenzakalela ngoba angichathi ngisho ukuchatha. Usuke wenzani uthola usizo ngalento? Sengengazama ukuhamba ngiye enyangeni ngapha ngako Matata koNdwedwe. Wangitshela lo muntu ukuthi lo muntu engangikade nginaye kunento angenza yona lo oma wengane. Kunento angenza yona ukuthi ngingawazi ukuthi kudluleke kuyena. Ngoba njalo mengizokwenza into kuvele kuvuke yena ukuthi hayi vele ngoba naye wangiphoxa. Lona ngavinjwa yini ukwenza leyo nto. Kanti lo sekhona manje usengikhombisile ukuthi uyangithanda. Usehlalile nami khona ngingasebenzi. Ngiyacabanga ukuthi siyohlanganisa unyaka wesibili manje sindawonye naye. Noma sixabana kodwa siyakwazi ukuthi izinto sibuye silungise sobabili. Wena naye noma ke ngithi phakathi kwalo khona othi uyamthanda futhi naye uyabona ukuthi uyakuthanda noma wangane yakho lona ahlukana naye. Umehluko between labantu bobabili mungakanani yini umehluko owubukayo phakathi kwalabantu bobabili yini le embi eyakwenza wamshiya lo oqala? Lo oqala ngingathini kangisacrifice yonke into yami ngaye. Yonke into yami ngaye ngoba ngisho kuthiwa nginemali yokugcina meke wathi nje Njabula sihle ukuthi ngiyakhala phezukwakhe ngiyenze leyo nto leyo. Manje lo akangicela imali. Sure. Bahlukile nje kakhulu. Wona uthi nokucela imali. Hayi because imali itholakala kanzima. Imali iyasetshenzela. Okay. Yeah. So mfowethu ukuhleka nje kwaphela ukuhleka kujwayelekile kodwa lesi simo sebucayi njengoba njengamanje ukhala ngokuthi uze kithi wathi inkinga yakho usulala namantombazana noma ungasathandi. Into osuvela ubona usuyenzile kokunye uye ubona kokunye kuyashintsha. Kwenzakala nengqondweni yakho mawubona umuntu wesifazane nje. Awuyiboni mhlambe ugcine usewenza izinto engakufaka emacaleni njengokudlwengula kanje. Ngingasho ngithi nakhona lokho kuyene kumane kufike. Kodwa manje ngibuye ngisabe ngoba angaze ngiboshwe. And futhi angifisi futhi ukuboshwa. Yabo. And futhi ngiyamhlonipha umuntu wesifazane because mina ngikhuliswe umuntu wesifazane. So manje sonke lezo zinto zibuye ziringe ekhanda lami ukuthi mase ngikwazi ukwenza kanje lo mama wangikhulisa uyophatheka kanjani mase kuzwa lokho. Yeah. Baphelela bonke labantu besifazane abanyolala nabo. Uphinde uhlangane nabo noma abantu ohlangana nabo once phelele lapho udlule uyayiwenza kanjani? Abanye kuphelela lapha abanye ngiphinde ngihlangane nabo kodwa futhi ngibuye ngishaye ngazuthi angimnakile. Nawe kuyabazi abantu besifazane umuntu mezohlangana nawe uthola ukuthi usuhamba nomunye umuntu uzokuvimba kwabanye bangilwise yabo abanye nje bake bashayana ngisho estation. Hayibo. Yabo. Kwakubi ke ngalelo langa. Kodwa ngabonga ngoba ngangahambi nomama. Yeah, ngithi ngisafuna ukubuza lokho yes. Wawuhamba nomunye? Ngangihambela nje nomunye naye ngangimxoshe ethaveni. Zifo wise mfowethu kuna HIV kunazo STI zonke lezi zinto awuyisaba? Sawu sekwaba khona lamaphilisi ekuthiwa uPrep. Yabo. Ngiyawasebenzisa ke wona ka usuku nosuku. Ngoba nje lento ulwela ukuthi uhlala uyenza ukuthola uPrep. Udlamini nje mejabulile. Ngiye ngisho njalo nami okuyinto engiphatha kabi. Mana ke mfowethu kukhona abantu besizulu ke wabahamba before kukhona into abakusize ngayo kwenzakaleni? Bhuti wami njoba ngibhalele la yabo la engikhuliswe khona ekhaya lami kwaDlamini sihambe inyanga. Okay. Kukholelwa kakhulu enkosini kuyasontwa kakhulu. Yebo. So manje njoba ngibhalile bengifisa ngazi ukuthi ngingangisiza. Because manje angazi noma kuthiwa ngiyazama ukuthi ekhaya lami ngilibeke lo daba. Bazongitshela ukuthi kumele ngihambe ngiyothandazelwa ngiyomfundisa uba sebekwenzile lokho kodwa manje still ngihlulekile. Sure. So lo oqondene naye othi uyakuthanda futhi nawe uyambona useke kwaba nesikhathi la complain khona ukuthi mhlawumbe ucansi lwenza kakhulu okwazi wakuphoqa ukuthi ugcine uphumela ngaphandle noma uzucikeka nje kuyena yedwa? Ngathini seke wa complain, excuse me, seke wa complain wathi
Dlamini mawusukhahlela bhuti wami akusafani ngalesiya sikhathi. Yabo. And futhi noma uwenza usuwenza isikhathi eside ukuthi kuhambe Ugibela u-N3. ibabhlungu. Ukhala ngo-3 hours ukuthi hayi ngiyadonsa bona impela. It's the Black Life TV.